Poma, nazi hawulisa. Nakonje poma. Hawulisa. Yavama. Wenyana. Ingaphithukela. Yavama. Wenyana. Ingaphithukela. Nakonje poma. Nazi hawulisa. Yavama. Vula mama. Yewe. Wena santombi akuthuli. Ngikuthuma isitshebo wahamba usebephethisha iphukhu chakho. Sibuzana. Santombi singaphi isitshebo kanti uthi unyalala ngahlanga mina. Ulaludleni wena Dokas. Angiswanga. Ikhathi yani. Hey, usungibiza ngegama lewulela wena. Ngile wule mina. Kahle bathu tethotsha kahle akuthathi le emakhanda ngithi. Ngathi tholotshe yani wena. Santombi ukuthuma isitshebo kunini uhambile santombi uhambe. La. Letha phela ikhathi santombi uyazithenga isitshebo ukuzokuthi ikhathi. Kula khathi liphathwa umfazi waphatha ikhathi. Unokubona ngapha ikhathi lihlala endodeni wasantombi. Hey wena mina umfazi lo kangikhulumela lo ngimthiza ngethenge akazakhulumele mina. Ukhuluma kakhulu ingakho ngihamba ngisenathi utshwala mina vele. Ngizela kanjani ukukhuluma santombi wona ungishiyala kanjani? Ungiphekela noma utwana futhi ungiphekela noma utwana mina ngincondale phandle mina veze ngidlale phandle. Santombi wangisusela ukuthi uzombulala ngendlela. Ngidlalela phandle vele ngiyalala khona la. Lala khona yabona la. Uphekela noma utwana ngihlani mina la. Awunuki la santombi la. Ngihlani mina la ngizaphekela noma utwana. Ngithe ngihlani la. Awudli santombi. Lala phandle mina. Lala khona lapho abantombi ungeni la. Ngana kusho ukuthi vele wena awunthandi. Awunthandi vele wena awunthandi wena. Wena. Lala khona lapho abantombi ungeni. Sir. Nawe.